of what was happening on iTonga namhlanje ngomhla ka-26 May 2025 ngoMsombuluko. Okay, okusho ukuthi u-Ayanda ubelele vele avuke esephefumulela phezulu bambambe bathuke babuzane bodwa ukuthi kwenzenjani. uMakhumalo noNokwanda balale kusofa bagcina sebezumekile. If bephaphama balele bobabili bese bekhuluma ngo-Ayo ukuthi akufananga nezinye izinsuku ulale njengengane encane nokugula kungcono. Ebese uNokwanda ekhala ngokuphelelwa kwakhe umoya ukuthi kumthuse kakhulu. Kuthe kusenjalo uMakhumalo abonga uNokwanda ukuthi wambona u-Ayanda ukuthi uyagula kodwa yena engamboni. Kwala ngisho elokhu embelesela kodwa akanakanga. Hawu, wathi uNokwanda akakhululeke. Hhayi-ke sinenkinga entsha sha. Kwahamba uSanele wethu kwabuya uNdlavini uBanele. Yeyi kusazoshuba ngempela ngoba uSanele if ekhuluma naye ekhombisa ukungamlaleli uBanele. Athi uSanele usaba ngisho lento ayenzayo ngoba akayazi ukuthi iqonde ukuthini. Esho khona ukuthi lento bayizama ngisho nasekuqaleni kodwa ayilunganga. Ebese ethi uBanele akakahle yena ngaso sonke isikhathi hleze efuna umuntu azomblema. Aqhubeke bakithi uBanele amnike ithemba lokuthi akakhululeke kuzolunga. UGadla noNtanzi bayakhuluma bakithi ngethenda yabo kamasipala. uNtanzi aze abuze ukuthi bazoyithola nini imali. Asho uGadla ukuthi uma nje bemfakela abakamasipala ngeke apholise emaseko uzobe esebakhokhela. Kodwa uGadla ukhuluma njengomuntu ongenayo isho aze ambuze uNtanzi ukuthi wakhulumisa komuntu ongasithembi nje. Hawu bakithi athembise uGadla ukuthi yonke into izohamba ngohlelo. uBanele ungena kamagwazi uyamemeza, nina bonjinji. Aze aqhubeke bakithi abasho ethi nina beqhabela athola inkomo ephila. Baxabe nje ukuthi unamiswa yini uSanele bona phela abazi ukuthi uSanele usale emanzini sekubuya uBanele. Kuthe kusenjalo aze asondela athinte uNokwanda ezihlathini. Avela ngapholisi maseko uNokwanda ambuza ukuthi kwenzenjani wanama kangaka Masako ungewona ngisho uKhisimusi. Avela athi uBanele akasidingi isizathu ngokujabula uma ebona umndeni wakhe omuhle futhi awuthandayo. Bahleke bakithi bese bethi akahamba ayobheka usisi wakhe phela umshiye ngaphathekile kanti uzovela aqhamuke. Kusenjalo Ayo ambuza uNokwanda ukuthi uyaphi ngoba umgcine engaphilile. Athi uyehla avele amqukule uBanele amjabulele esho khona ukuthi kade amgcina. Uzwe yaphahluka nokuthi akusiyena uSanele kodwa akekho onakile. Lapho injabulo kaBanele yabathusa phela bona bazi ukuthi akusesiye uSanele. Kuthe kusenjalo acela babomncane wakhe eceleni babuza isibhamu sakhe ukuthi siphi. Wazibamba esephahlukile futhi wabesethi usho esabanelwe. Wambuza babomncane ukuthi wayesesifuna ngoba wathi akasifuni nje. Wavele wathi kunezinto kumele azilungise fast ezonakele. Hhayi amtshele babomncane ukuthi sikhona futhi uzomnika. uGadla uphaphela uZama uyabona nje ukuthi uyamphaphela ngoba uZama akekho lapho ubhizi nento ayenzayo. Uzomncoma indlela amuhle ngayo uze uyasho ukuthi why abafana bengagcwala emzini kaTanzi bezoshela lesi simomondi esihle kanjena. Avele amtshele ukuthi yingoba akabafuni. Avele agcine semtshelile yena ukuthi indlela amthanda ngayo akazi futhi kade amthanda. Hhayi manje avele nje uZama akushaya indiva lokho aze abhlowe nokukhisa uGadla if esehamba. uBanele ufika lapha esitolo sakaGadla uzokhuluma nabasebenzi. Ubafica babhocobele uyababuza ukuthi kwenzenjani bocobaliswa yini indlala yini. Abatshele ukuthi abavuke emaqandeni ngoba babhekene nempi enzima kabi. Hhayi bavuma abasebenzi basho khona ukuthi hhayi uqinisile Magwaza. Lapho uMbali uselokhu ekhuphuzele kancane uchazwa isoka lakhe. Lapho akazi naye ukuthi akulona isoka lakhe elakhe lisale emanzini. Baseyetshela abasebenzi ukuthi bekuyiholide leli njengoba kade behleli emakhaya kodwa sebebuyela emsebenzini manje. Bajabula bakithi abasebenzi ngoba uze wabathembisa ukuthi usezosebenza kanzima kunakuqala. Lapho noMbali ulokhu encume njalo waze washo ukuthi kungekudala bazobe behleli bejabule besiphuzela. Emva kwalabo wavele waqamba ingoma. Hawu bacula bajabula bagiya basina kwanje haya. uMbali noBanele bayazihambela nje njengama-lovely dove. Phela uMbali akanayo inhliziyo yokuthi akulona isoka lakhe leli. Ulokhu ebrasha nje lokho okuyintshebana abonga nokusebenza kanzima kwesithandwa sakhe bakithi. Aze asho ukuthi ave eziqhenya ngaye ngoba usedlule kokuningi kulo nyaka kodwa uyadlula kukhona. Athi uyamcabuza uMbali avele abaleke uBanele asho khona ukuthi bazoxoxa efonini later. Kumthuse lokho uMbali kodwa enganaki. Ikhehla labantu bakithi lizihlalele lizidlela kamnandi. Afike uBanele engasadla inkobe zamuntu. Afike aphuze isiphuzo sekhehla lithi liyakhuluma athi uma wakhe akazange akufundise ukuthi ungakhulumi nokudla emlonyeni. Lithi ikhehla lenkosi asho khona ukuthi akahlafune agwinye
kuthi kusenjalo ebese eyasho ukuthi ufuna onke ama-contract abo ake abanika wona before livele liziyale ngokuhleka ikhehla labantu, ebese avele esuma nalo ngama-washing elibuza ukuthi licabanga ukuthi uyadlala yini lana. Bese liyazincengela bakithi ikhehla, kubanele akehlise umoya bese liyasho ukuthi angeke likwazi ukukrosa umuntu onjengoNtanzi. Ambuze ukuthi uhlulwa yini ngoba yena uyimeneja yakwamasipala. Bese liyasho ukuthi lizozama hawu ehlise umoya ubanele esho khona ukuthi hhayi useyakhuluma-ke manje. Bamba lana ungakhohlwa ukucindezela i-notification button, no-subscribe-a noma ushiye umbono wakho. Bayo.